Ziti kilabo shanta balababa ziti. Rakadaso tamalaba shayanda labasaya. Siyabonga moya ongcwele ntambama egameni lika Jesu. Sibonga uthando lungaka. Sibonga Nkosi your sacrificial death on the cross. We thank you for your greatness upon our lives. We thank you, Father. Sithi nje Nkosi uJesu uyaphila kithi. Siyabonga kakhulu for your presence in our lives, your presence in this place, your presence in everywhere we go. In the mighty name of Jesus, we lift you up, oh God. Hallelujah, hallelujah. We thank you that we may be seated in the house of Jesus. Hallelujah. May I greet the church in the most wonderful name, the name of Jesus. Ngibingelela ibandla egameni elihle kakhulu lika Jesu. Amen. Cela ibandla lingancishu amen May ngiyamcela the nje. church Hallelujah. not deprive me of amen. Or before I even go further, can you high five somebody that is next to you? Ungakaqhubeka uthi high five koseduze kwakho. Use ungamncoma ukuthi wazwa muhle You makhelwane. can tell them they look handsome. Hallelujah. Usungamtshela ke nalo ngapha uthi you are just wow. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nga lolu suku lanamhlanje egameni lika Jesu. We Hallelujah. thank God for this day. He is indeed a wonderful God. Impela unguNkulunkulu omuhle. Hallelujah. Amen. Thank you, Holy Ghost. Thank you that you are here in this place. Thank you that God, your intention is to give life Yes, to Lord. your people. I thank you that God, you are now touching our lives and changing our lives for the better. We thank you that God, ukungena kwethu ngeke kufane nokuphuma kwethu. Thank you, Jesus. Therefore, we appreciate you, God, that you are here, that you know each and every one of us by our names. And we lift you up for that in Jesus' name. Hallelujah. Amen. May I honor abazali bami egameni lika Kristu God, uJesu. we say our Hallelujah. parents in the name of Jesus. Amen. Ngibathanda ngale ndlela le. I Hallelujah. love them so much. And ngeke ngisagxila kakhulu ekutheni bahle. I won't mention that they are. Ngibona ngani nje ukuthi Beautiful. cha, you are their breed. I Hallelujah. see Vele with you according- nenzalo yabo. According to the scriptures, you produce of our own kind, right? Ngokwembhalo ukhiqizo Eh. ofana nawe. Nkosi yami yababona nje olihle bayaglowa nje. I can see the glow on this day. That was just to say, prophet, yes. Hallelujah. May I greet Pastor Collins, no, Pastor Simpiwe egameni lika Jesu. I greet Pastor Simpiwe in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. All the ministers in the house, Bonke ikhonzi the esendlini gifts and the fivefold ministries, iziphiwo nenkonzo zonhlanu. Asha media team, worship team, and the interpreters. Ashes media team nama interpreters ekugcineni. Hallelujah. Amen. Ngibingelele Nkosi yami ke nezihambeli zethu our visitors egameni And lika all our Jesu. visitors in the name of Jesus. My wife decided to disappear for some reason. Unkosikazi wami ukhethe ukuthi anyamalale Udonsa ngazizathu. ngendlebe uthi wathi ungangilokuthi. She said, please, you must not. But I honor her Nkosi yami empilweni yami. Kepha ngiyamazisa in And my I life. really love her so much. Ngiyamthanda Hallelujah. kakhulu. And thank you so much, Prophet. I don't know what you did to her. Siyabonga but mprofeti ngiyabonga, angazi Prophet. wenzeni ngaye. Ngiyabonga nje kakhulu. Kepha nje ngiyabonga. Amen. Hallelujah. May I also say to the fathers and sons, sanibonani bo baba Ngibingelele namadodana. no baba namadodana. Nkosi yami, oh baba bebandla la ngicela nibashayele These izandla. are the fathers of the church. Clap hands for them. Hallelujah.
Mhlambe the reason why ngisho lokho in the past sisakhula Maybe sizathu senza ngisho lokho ukuthi I believe when it's we one are of the growing up things eyenza ukuthi obaba bethu bangalithanda isonto noma ukukhonza. ngikholwa ukuthi enye yezinto that made our fathers not like going to church. I believe mama abala endlini they did not do what I'm about to say. Ngikholwa ukuthi mama that we have here abakwenzanga lekizokusho Sometimes manje. when you go to the Passover conference we used to have a lunch box umphako Ngesinye isikhathi uma uya kwinkonfa yephasika you would have your lunch box. and uthola ukuthi when we bring our lunch boxes we take the whole chicken You find that when we siza nenkukhu nje empela and we eqoshene leave our fathers namakhekhe ashile namanqine enkukhu namakhande enkukhu. and we would have everything there, all Because they the didn't parts come of to the church. chicken. We'd leave them behind ngoba abazange enkonzweni. Angazi noma sengithindi isipikile nangibuka kabi nje kanti I ngikwenzile. don't know if I just touched the nerve because people have changed the way they're looking at me. Ubani ongajabulela ukuthi kuthiwa kiwe enkonzweni kodwa wena ushiye namanqine enkukhu. Who would be happy that people have gone to church and taken the good part of the chicken and they left you with the chicken feet? Hallelujah. Amen. Can we clap hands for Jesus? Shayela uJesu izandla. Baba noma angikuthathi kancane lelithuba engibnikezwe lona namhlanje. I do not take it lightly, the opportunity I've been given today. It's been a journey as I'm sharing the platform with Minister Sizwe. Sekube uhambo njengoba nje sihlephulelana I think noMinister Sizwe 2018, 2019 I once came to Fountain ngo2018 noma 2019 ngangeza la but eFountain, I was bringing abazalwane from Ezakheni using my bus. but I was transporting the saints from Ezakheni ngebus yami. So I knew uSizwe back then esangiqasha Ngakho ngangazi uSizwe when he used to hire my car. and I just thank God for him that he is still around. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usasekhona namanje. Hallelujah. You know, sometimes I think it's one of the things I'm going to talk about today. Ngesinye isikhathi ngiyacabanga ukuthi into engizokhuluma ngayo namhlanje. We fail to stay in an institution that God has created for our growth. Siyahluleka ukuhlala esikhungweni uNkulunkulu asenzele ukukhula kwethu. When the going gets tough, we bomb out. Uma we kuba excuse nzima ourselves. siyabaleka sisho siphume nje sihambe. Hallelujah. Amen. And I knew Caesar back then, and he kept on I think the first day, hey, please come in. Don't just stay outside. Ngimazela lapho uSizwe wayethi ungahlali phandle ngena nawe phakathi. Washo ukuthi ngangisahuzuke, But at that time I was so bruised. angisalimele. I was utterly bruised and hurt. I wanted nothing to do with the will of God. Ngingafunela utho nje ngihlanganisa nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngizolungisa nabathize. That experience I'm going to talk about today. But I'm here to Hallelujah. fix others about my experience engizokhuluma ngayo. I'll just narrate this. I think it's Acts chapter 27. Ngizoyixoxa nje ngiyacabanga ukuthi izenzo 27. It is whereby Paul was taken around. He was a prisoner in some way. Ila uPaul ethathwa khona eyisiboshwa. And the ship ended up colliding against the rocks due to the winds that were blowing by that time. Izimvu zagcina zishayeka ematsheni ngenxa yomoya okhona lapho ngaleso When sikhathi. Paul, being Paul, uPaul ke the enguPaul, minister of the gospel, umshumayeli wevangeli. he stood up and in verse 10 of the scripture, Waphakama khona and lapho he verse said to 10. them, Wathi kubo, please don't continue taking that way ningaqhubeki ke because we nihambe might ngaleyo have an ndlela. accident. Ngoba kungenzeka nibe nengozi lapho. Remember that this was the ship that they were using to travel. Khumbula bebehamba ngomkhumbi ngaleso sikhathi. And they did not listen to Apostle Paul. Bangamlalela umpostoli Paul. And they continued. Baqhubeka. When they reached the place called Creta, Bathe befika endaweni ebizwa the ngeCreta. ship wrecked. Yabe usuphuka And umkhumbi. Paul again stood up and said, uPaul waphindwa waphakama futhi wathi, you know what? niyazini It's more like you lost a lot because the time the waves were taking up the ship, kungathi nilahlekelwe kakhulu ngoba amagagasi they ngenkathi decided ehlephula umkhumbi. to throw away every goodies that they had in the ship. Achitha konke okuhle okwakukhona They lost the emkhumbini. food, they lost Balahlekelwa every ukudla. stuff that they had, Balahlekelwe konke ababenakho. trying to save the ship. Bezama ukuthi basindise But in umkhumbi. either way, the ship wrecked. Kepha ke waqhubeka nje waphuka umkhumbi. But again,
Paul stood up and said, you know what? Unless you remain in the ship, Waphinda uPaul wasukuma athi nize niqhubeke nihlale la you emkhumbini shall be saved. nizosindiswa And no soul will be lost. futhi angeke kube khona umphefumulo And ozolahleka. by then they decided to listen to him. Ngaleso sikhathi base bekhetha ukumlalela. He assured them that there's no soul. Wabaqinisekisa ukuthi awukho umphefumulo. But when you go back, Kepha when ubuyele the emuva. ship wrecked, Ngenkathi they uphuka only umkhumbi lost the material things. balahlekelwa lezinto eziphathekayo nje kuphela. But this time around, there was no soul that was lost before that. Nalapho akukho umphefumulo olahleka Because of the will of God. ngenxa yentando Because of this kaNkulunkulu. man called Paul. Ngenxa yale ndoda ebizwa He was the ngoPaul. servant of God. Wayeyinceku kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. In this ship, Kulomkhumbi there were captains kwakunokapteni. that were somehow, even the owner of the ship, in fact. Ngisho nawo So umnikazi they wawo know umkhumbi. when the weather is like this, they know what to do. Babazi uma ukuthi isimo sezulu sinjena kumele But kwenziwe they did njani. not want to trust on the instruction from the men of God. Kepha bafunanga ukuthembela They kumyalelo wendoda relied kaNkulunkulu. on the people that have got experience. Bancike ebantwini oyubona abazi ngemkhumbi. Sometimes the mistakes that we do in our Ngesinye lives, isikhathi amaphutha esiwenza empilweni we rely zethu. on so much of the experiences done by the people that are walking before us, Sincike kukhulu ekwazini kwalabantu abahamba and phambi fail to kwethu. listen to the instruction from the Holy Bese Ghost. sihluleka ukulalela umyalelo ovela kumoya We end ongcwele. up losing material things. Sigcina silahlekelwa into We end up eziphathekayo. losing jobs. Sigcina silahlekelwa We end up imisebenzi. losing our own families Sigcina silahlekelwa imindeni due to the yethu. fact that we fail to listen to the instruction from the Holy Ngenxa Spirit. yokuthi sihlulekile ukulalela umyalelo kamoya Hallelujah. ongcwele. Amen. Hallelujah, Amen. bazalwane. Amen. Now, when you go to, I think it's the book of Luke chapter 24, Umuya ngicabanga lapha ukuthi incwadi kaLuka there's 24. also the part whereby Jesus said to them, please stay in Jerusalem Kunale ndawo uJesu ethi ngiyanicela up nihlale until you are eJerusalem. baptized Nize nibhabhathizwe with fire. ngomlilo. Do you get me? Niyangithola? You stay in Jerusalem. Hlalani In other words, eJerusalem. it's an instruction. Ngamanye amagama umyalelo. It doesn't matter how are things going in your life. Akunandaba ukuthi izinto It zihamba doesn't kanjani empilweni matter yakho. whether you are experiencing hardships or not. Akunandaba noma But the uzizwela instruction from ubunzima. God says, Kepha umyalelo ovela kuNkulunkulu stay in uthi, Jerusalem hlalani up eJerusalem. until I come. Ngize Stay ngifike. in Hlala Jerusalem eJerusalem. up until you receive power. Uze wamkela The amandla. power that you'll need for your journey. Amandla owadingayo for uhambo lwakho. Hallelujah. Amen. Now, the church is more like an institution. Ibandla lifana nesikhungo It's esithile. more like what you call. Last time I was here, I spoke about the hospital. Ngigcina ukuba la ngakhuluma ngesibhedlela. I was relating the church and the hospital. Ngangiqhathanisa That as we ibandla are here in nesibhedlela. church, Njoba silana nje we have enkondlweni. come from different areas of hard experiences, so to say. Siphuma kuma experiences anzima. That is why ahlukene. when you go to the hospital, there are also different wards. Yingakho noma uye esibhedlela kunamawadi ahlukene. So in other words, we can be as many as we are in this place. Magama singaba baningi njoba sibaningi kule ndawo. But you'll find that the challenges that we have in our lives are different. Kepha uthola ukuthi inselelo esinazo empilweni zethu So you'll ayifani. find that maybe I only need to be operated in this hospital, Uthola ukuthi mhlawumbe mina ngidinga ukusikwa nje only to ukuhlinzwa find kule that you sibhedlela. or the other person just needs whatever, like the disease that is unknown, for the blood test to be taken to find out what is it that the person is suffering from. Uthola ukuthi omunye udinga ukuthathwa amagazi ukuthi kutholakale ukuthi uphethwe yini kahle kahle. So whenever the blood tests are being taken from a person, Ngakho makuthathwa amagazi emntwini, it's the doctors odokotela that are professionals that are going to assess what is it that is going on in your life. akwaziyo ukuthi abheke ukuthi kahle kahle kwenzakala nempilweni yakho. Hallelujah. Amen. So you'll find that some other people, they come to this hospital, which is church, Abanye abantu beza kulesi sibhedlela they quickly esisiza receive ngesonto. their rewards. Basheshe bathole They imiklomelo quickly yabo. receive help because their matter was not that deep. Basheshe bathole usizo ngoba indaba The yabo others that ibingajulile have kakhulu. got that have to take the blood test, Kunabanye kumele bathathe it might amagazi. take a bit of a while. Kungenzeka kuthatha You might isikhashana. need some drips to Kungenzeka udinga replace ama-drip the blood that is being taken out of you. ukuze kubuyiswe igazi leli liqeda ukukhishwa So you kuwena. will stay longer. Ngakho uzothi That ukuhlala is why isikhashana. sometimes
the apostle used to say, hold back a little bit. Yingakho umpostoli ngesinye isikhathi athi And he awuthukuma will decide to kancane. take you into a certain ward. Akhetha ukukuyisa It kuyiward doesn't matter ethize. whether that ward is the worship team. Akunandaba It noma doesn't iward matter i-worship whether that team, ward is the interpreters. noma iward But you are still i-interpreters. in hospital. Kepha esibhedlela khona usasekhona. You have to stay in this hospital Kumele uhlale la up until you esibhedlela receive power. uze uthola You have to amandla. remain into this hospital Kumele uhlale kuso up until you lesibhedlela. experience the power of God in your Uze life. uzizwele amandla kaNkulunkulu It empilweni might take yakho. a while, Kungenzeka kuthatha but isikhashana. automatically it will happen Kepha kuzozenzekalela. because you are within the walls of Ngeba- the institution. Ngoba usakhona phakathi kwey'ndonga Hallelujah, zakho bazalwane. lesikhungo. Amen. Even if you have received Christ Noma abe usumamukela as your Lord and uKristu Savior, njengenkosi nomsindisi wakho. the Bible says all the old is Sean, the old has passed, iBhayibheli lithi ke okudala kudlulile. and sekuzele okusha ngithi. Behold, the new has come. You can receive Christ. Ungamamukela Like, uJesu. I firstly congratulate the people that receive Christ in the morning. Ngithanda Hallelujah. ukuhalalisela labantu abamukela uJesu ekuseni. Amen. But the story doesn't end there. Kepha indaba ayipheleli lapho. Awusindiswa bese uhlala You phansi. don't get born again and you sit Mhlawumbe down. uzofana usindisiwe sefuneka sizokudonsa amagazi phela. Perhaps we still need to assess what is Sizosheka in your ukuthi kahle blood kahle, okay, you are suffering from this disease. and check ukuthi ngoba unalesifo Originally this disease is not from you. kusuka kwaso asuki And kuwo the prophets will lesifo. begin to say, no, let's step back a little bit. Bese ethi umprofeti asithi No. kushone emuva Who is kancane. it at home that has got a similar problem? Ubani onale nkinga efanayo ekhaya? So that we can uproot it from the root cause. Ukuze sizoyisusa la isuka khona. Asiyeke lento yokuthanda ama painkillers. Let's stop liking these painkillers. Hallelujah. Because it will make you feel like the pain is not there. Ngoba enza uzizwe ngathi ubhlungu abukho. When you are here doing this and that, it will be, Ubukhona la you'll wenza feel lokhu like, nalokhu. wow, I'm okay now. Uzizwa ngathi khamba When you are kahle. given a chance to preach, Umuntu it will ithuba look like, yeah, lokushumayela. wow. You know, Uzizwa ukuthi hayi I'm on top impela of things. ngiphezu kwazo Failing lezinto. to go back and check, no, I'm still in an institution. Uhluleka ukubheka ukuthi I ngisasekhona cannot just esikhungweni. decide if I'm feeling better now. Uma kuthi ngizizwa ngcono I cannot manje. decide to just discharge myself without the doctor's note. Angikwazi ukuthi ngivele ngikhethe nje ukuthi engiyayikhipha ngaphandle kokuthi Hayi, ngisho now uyangizwa, udokotela. woza, sondela. Now you are hearing me. Come closer. You can't. You cannot just say, okay, sengi-grand, noma sengi-right. You Amo- may feel okay. Kungenzeka uzizwe right. But maybe it's because of the presence of God that is heavy in the house. Kungenzeka ukuthi ubukhona And you bukaNkulunkulu feel like busendlini. the headache is gone. Bese uzwa ngathi It will be lihambile gone. ikhanda lizohamba But now, impela. stay within. Kepha ke Up hlala until lapha. when you go home, that headache will never even Ukuze bother uye you ekhaya again. lingaphinde libuye ikhanda. Hallelujah. Amen. Okay. Let me touch on this one. Ithi ngithinte kulena. You know, sometimes, I think it's Proverbs 6, verse 16. Ngesinye isikhathi ngiyacabanga izaga We are 6 being verse brought 16. into this institution. Silethwa kulesikhungo esikuso. uKristu usilethe ebandleni. Christ has brought us to church. Uyazi izinto esistrugglisha ngazo He empilweni knows the zethu. things that we struggle with in our He knows lives. usazi ngisho nangamagama cishe He siyakwazi knows sonke lokho. us even by our names. But now funeka uhlale phansi Kepha manje, you must sikufundise sit down and be ukuthi taught njoba kade ungamanzi uKristu that as you do know kunezinto Christ, that you were familiar with ezikade ithinta inyama yakho. there were things obuyijwayele that were attached to your flesh. So now when you are born again, Manje ngoba usuzelwe lezo kabusha. zinto they don't just go away. Those things aziveli We need to sit zihambele. you down in this hospital. Kumele sikuhlalise We phansi need to sit you down in kulesibhedlela. this institution Kumele sikuhlalise to phansi teach you that lapha. no, there are some things that God hates the most from Sikufundise a ukuthi believer. kunezinto uNkulunkulu azizondayo kwikholwa. Ukuze uzongizwa angifundele Proverbs 6 verse 16. Izaga 6 verse 16 ufundeka kanje. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Yebo eziyisikhombisa, eziyisinengiso emphefumulweni wakhe. Amehlo azidlayo, nolimi lwamanga, nezandla ezichitha igazi elingenacala. Nenhliziyo eceba imicabango emibi, nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini.
nofakazi wamanga ophafuza inkohliso obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Now, when we are sitting down, Umuhleli phansi, it's the things that you got to know that the Lord hates the most. izinto Hallelujah. mele uzazi ukuthi uNkulunkulu uzizonda kakhulu. In this institution, Kulesikhungo esikuso, the father of the house, ubaba wendlu, the doctors of the institution awodokotela bakule are the ndawo, ones that are going to give you the nurses yibo abazokunika to keep onesi checking up on you ukuthi badamane whether you are bebheka getting better or not. ukuthi uyabangcono noma cha. Not that siyakwalulela ngalokho. Not because we are It's judging something you. that you came with here. Into ofike nayo Remember, lapha. you know something. There's this wonderful word that I love the most. Khona izwe ngilithanda It kakhulu. says we no longer consider the man according to the flesh. Elithi asazi umuntu In the eyes ngokwenyama. of my father or in the eyes of my parents, Emehlweni yabazali bethu they see what God has in us. babona lokhu uNkulunkulu akubeke kithi. They put aside where your past, where you come from. Babeke eceleni izolo Even if you lakho. can mess up, Noma ungamosha. they just, for the sake of what is within you, Ngenxa yaloko okubekwe kuwena. they nurture and nurse what is within. Bayalungisa baphathe kahle lokho kungaphakathi. So that you may be complete in Christ Jesus. Ukuze uzopheleliswa kuKristu So Jesu. that the fullness of God. Ukuze ukuphelela kukaNkulunkulu. So that we said first, you'll have to know the will. The will is the scriptures that we just read. The Intando things that God ila doesn't want. kulembhalo esifundile uNkulunkulu. Then you know the angayifuni. will. After knowing the will, Uma usuyazile intando, automatically or gradually, you go closer to the nature of God. kuyazenzekela kancane kancane ufike kwindalo kaNkulunkulu. Let's talk about holiness, right? Asikhulume ngokungcwele. Slowly you grow towards holiness. Kancane kancane God ukhula begins to detach ebungcweleni. the things that are not needed in your life. uNkulunkulu aqale asiphule lezi zinto engadingeki empilweni yakho. As I'm about to wrap up, Sengizogoqa. you know, sometimes when you come to the will of God, the Uyazi kingdom of God, ngesinye isikhathi uma sifika kwintando yaNkulunkulu nombuso there are these kaNkulunkulu. things that are counted by Proverbs 6:16 Kunalezi zinto ezibalwa that I izaga came 6. with when I came to Christ. Engifike nazo mangiza kuKristu. Instead of me flying like an eagle, Esikhundleni sokuthi ngiphakame njengokhozi. but it ended up, those things, they made me to be like a chicken. Lezi zinto zigcina zingenza ngaba njengenkukhu. Those two things are birds, a chicken and an eagle. Lezi zinto zombili zibalwe emndenini wezinyoni. Both of these creatures have got wings, right? Zombili lezi zidalo zinezimpiko. Then, those, they look similar. Zibukeka But the yifana. challenge is that you only feed the chicken. Kepha inselelo ukuthi inkukhu yiphi ukudla. The owner of the chicken Umnikazi wenkukhu is the one that decides on the meal. uyena okhetha ukuthi uzoyiphani. But God doesn't want you to be fed. Kepha uNkulunkulu God akafuni wants wena uhlale you to uphi learn ukudla. how to fly, one. Ufuna uNkulunkulu How to ukuthi wazi hunt. indiza, okwesibili ukuthi uzingele. You'll only feed yourself out of hunting. Uzozipha ukudla ngoba uzingelile. So that you'll stop being like a chicken. Ukuze uzokuyeka ukuba njengenkukhu. So that you'll fly like an eagle. Ukuze uzondiza njengokhozi. Yo inkosi yami. Hallelujah. Amen. Ngicela ungifundele lapha Isaiah 40. Khani mhlambe khona uzongizwa kahle. Bese ngihlala phansi. We read from Isaiah Isaiah 40 verse 29 uya ku 31. Ngicela chapter ungifundele nje lapha. 40 verse 29 to 31. And it reads as follows. Nguye omupha oyethileyo amandla. Nakongenamandla uyandisa izikhwepha. Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale. Nabasha bawa nokuwa. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Bagijime bengakhathali. Bahambe bengapheli amandla. Na uzwile ukhozi libalwa lapha. Did you hear But the asiqale eagle la. being mentioned? But asiqale lana. Kuyenzeka masilochithana lezi izinto uNkulunkulu akangayifuni kuwe. It happens that while we're plucking out what God You get doesn't tired. want, bese uyakhathala. Because you are not accustomed to this kind of life. Ngoba uyijwayele lempilo. Now ubujwayele ukuthi makulesihlanu
uhambe endaweni ezithize ngeke ngisayibala. You are used to You know the going to places certain places on whereby people weekends. they enjoy themselves, right? Ey'ndaweni But now since zokuyithokozisa. you are born again, Kepha manje ngoba It's usuzelwe Friday. kabusha. You are here NgoLesihlanu at church. ulapha enkonzweni. When you continue with this life in Jesus, Uma uqhubeka ngale in mpilo some way, kuJesu. because your flesh was used to that life, Ndlela thizeni ngoba You get inyama yakho tired ijwayele along the ukuthiza, way. uthola ukhathale but endleleni. those that trust in Jesus, Kepha laba abathemba the kuJesu, Bible says He Lithi will iBhayibheli, uyobagcwalisa ngamandla He once will again. fill them with power full. Ngamanye amazwi, entandweni other kaNkulunkulu words, amandla awapheli. In the will of God, the power Ngamanye doesn't run amazwi, you out. stay in Jerusalem up until you receive Ngakho amandla. hlalana eJerusalem That is nize why nithola the church amandla. is the institution that possesses power. Yingakho ibandla The liyindawo power, the enamandla. power that is needed by the world outside there. Amandla adingwa yizwe The power phandle. of God Amandla kaNkulunkulu that is able to heal the sick. akwazi ukuphulukisa The abagulayo. power of God Amandla that is able kaNkulunkulu to change things around. akwazi ukuguqula The izinto. power of God Amandla that is able to kaNkulunkulu change your life for good. akwazi akushintsha impilo It yakho is found in this izinto place. atholakala It kule is here ndawo. right now. Akhona lapha khona amandla. Hallelujah. Amen. May the name of Jesus be praised in this house. Malidunyiswe igama likaJesu kule ndawo. Oh, Lord God Almighty, I give you praise. Hallelujah. You are about to turn this place upside down in Jesus' name. Usuzophendula lento uyibhekise phezulu. God is saying there are some people that need power in this house. Uthi uNkulunkulu kunabantu abadinga Remain amandla in this kulo. ship. Hlalani Unless kulomkhulu. you remain in this ship, Maningahlali you shall be kulomkhulu, saved. Your nizophulukiswa. life will be restored. Impilo zenu zizobuyiselwa. Whatever that you lost Lokho kulahlekile is restored right now in Jesus' name. kuyabuyiselwa egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Ushabadakaso. Lebra kusama ndikatasha dekeda. Hallelujah. Amen. Therefore you shall receive power when the Holy Ghost comes on you. Umefika umoya ongcwele ophezu kwenu. Lendo kaJehova kusingiyo black mapatile. This thing of Jehovah is not hide and seek. In other words, God is saying stop tiptoeing around the two worlds. Ngamanye amagama uthi uJehova yeka ukuhamba hamba kuzo zombili The Bible says you are neither hot nor cold. lithi iBhayibheli anishisi anibandi. Seyiphenduka isketch lento yokuthi uJesu wafa esiphambanweni efela mina nawe. It has become a statue that Jesus Sekumdlalo. died You for know, us. with social media, In social they media just they mock the power of the cross. bahlekisa ngamandla esiphambano. And Nazi, we begin to partake and share the wrong things. And we also sibe ingxenye yako sibahlephulela izinto okungezona. Whose side are you on? Kanti kuliphi iside? Hallelujah. Amen. The power of God is here. Amandla kaNkulunkulu akhona lapha. Therefore you shall receive power. Ngakho nizokwamukeliswa amandla. Therefore you shall receive power. Ngakho nizokwamukeliswa amandla. Umakanuko suya takataka shaya. Miko kasu nakata. Thank you, Holy Spirit. My parents, can I end here in Jesus' name? Ngicela ugcina lapha ngegama likaJesu.